Genesis 2 verse number 20, by the help of the Holy Spirit he will lead us tonight in the name of Jesus. I want you to open your heart, receive the word from God. Your situation will be changed. You will be changed. In fact, you will be changed so that you can change situations. Yeah. iBhayibheli lifundeka kanje: umuntu waziqamba amagama zonke izinkomo nezinyoni zezulu nezilwane zasendle. Father, speak to us in the wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. La sifunda khona, bazalwane, sithola izwi likaNkuluNkulu liveza umuntu ebuNkuluNkulwini noma liveza umuntu egcwele uNkulunkulu. Ungadlisele kancane. iBhayibheli lithi, Genesis 1:26, uNkulunkulu wathi, "Masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, babuse, banqobe, bazalalane, bande." But when we read Genesis 2:20, iBhayibheli lithi umuntu waziqamba amagama zonke izinkomo nezinyoni zezulu nezilwane zasendle. So when God is saying, "Let us make a man in our own image, in our own likeness," and then basifuze. In other words, uNkulunkulu, there was a certain sasisefwini lenkazimulo when God esinikeza an authority ukuqamba. We were full of glory, sasifana noNkulunkulu. And then iBhayibheli lithi njalo ekuthambaneni kwelanga uNkulunkulu wayevakashela uAdam. Ngamanye amagama, uAdam noNkulunkulu had a relationship. So that means uNkulunkulu njalo wayehla ensimini yaseEdeni, afike abe neconversation noAdam. So if when they were having a conversation, uNkulunkulu spend time with Adam, then Adam spend time with God. So it was so easy to uqamba izilwane zibe yilento uAdam ayishoyo ngenxa yokuthi he was spending time with God. So if we spend time with God, there is nothing that can hinder us to speak things into existence. But we need to spend time with God and God spend time with us. Hallelujah. So ngesikhathi uNkulunkulu ehla njalo ekuthambaneni kwelanga eyohlala noAdamu, then uAdam wayesembathiswa inkazimulo. So in other words, umzimba kaAdam wawumbethe uNkulunkulu, umzimba kaAdam wawugcwele uNkulunkulu. That is why uma ngabe sekhuluma, yonke into yayiba njengokukhuluma kwakhe, ngoba wayegcwele uNkulunkulu, egcwele amandla kaNkulunkulu. That is why lithi iBhayibheli uNkulunkulu uma ngabe sembeka uAdam in the east side of the garden, wayesebeka umuthi owayephakathi nendawo, ngoba in the east side of the garden it was in the presence of God. So uma ngabe uAdam eplacewa in the east side of the garden, lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu, "Adam, ungadla kuzo zonke izitshalo ezikhona in the east side of the garden, kodwa ungawuthinti umuthi ophakathi nendawo." Ngamanye amagama, God was saying, "Do not touch a tree ekwi outside the east side of the garden." So uNkulunkulu wathi ungawudla kuzo yonke imithi ekwi-east side, ekwi-presence kaNkulunkulu, bese wabeka umuthi outside the presence of the Lord, and then uNkulunkulu wathi ungawuthinti umuthi ongaphandle in the presence of the Lord. Nikhona, bazalwane? And then ukuwa ke komuntu kuGenesis chapter number 3, the Bible says kwafika ke inyoka. We all know the story, but umoya kaSathane noma inyoka yakwazi ungena engqondweni yaEva ukuze bezokwazi ukusuka in the east side of the garden, abuke umuthi o outside of the garden unxanelekile ukudleka. Some of the things ezingaphandle in the presence of the Lord zinxanelekile ukudleka, zinxanelekile ukudleka. Nikhona, bazalwane? But imistake abayenza lana, baba, bashiya ubumnandi bobukhona bukaNkuluNkulu, bahamba babona umuthi ongaphandle in the presence of the Lord unxanelekile ukudleka. Now the Bible says uma ngabe sebedlile, uNkulunkulu ke uyazi ukuthi njalo ekuthambaneni kwelanga sine appointment noAdam. So uAdam mangimfuna, angimfuni ngaphandle, but ngimfuna in the presence, in the east side of the garden. So uma ngabe sengehla sengiyofuna uAdam, angisamtholi in the east side of the garden. That is why God is saying, "Adam, Adam, where are you? Because I don't see you in the east side of the garden." In other words, I don't see you in the presence of the Lord. Nikhona, bazalwane? Now, wawa kanjalo umuntu. So umuntu ulahlekelwa inkazimulo kaNkuluNkulu ngenxa yokuthi waphuma in the presence of the Lord. Umuntu ulahlekelwa uqamba izinto zenzeke ngenxa yokuthi waphuma in the presence of the Lord. Umuntu ulahlekelwa ukuthwala noma ukuhlala noNkulunkulu ngenxa yokuthi waphuma in the presence of the Lord. Umpostoli ukathi umuntu benoNkulunkulu abaxatshiswana ngokudla, ngoba ukudla kungokwesiso, but baxatshaniswa ukuthi uAdam wasuka in the presence of the Lord. Yeah. Siyaxabana noNkulunkulu, bazalwane, when we leave the presence of the Lord, ngoba akuyona intando kaNkulunkulu ukuthi thina sisuke in the presence of the Lord. It is not the purpose of God ukuthi thina sisuke, kodwa intando kaNkulunkulu ukuthi njalo mayesifuna asithole sikwi presence yakhe. When I'm speaking about the presence of the Lord, I'm not speaking about the four walls, but I'm speaking about His presence. His presence. Ubukhona bakhe. I'm getting ahead of myself. Nikhona, bazalwane? Yeah. So umuntu uxatshaniswa, uxabana noNkulunkulu ngenxa yokuthi usuka ebukhoneni bakhe. So when Jesus came, inhloso ngqangi kaKristu ukuzobuyisa umuntu in the presence la saphuma khona. So inkosi yamakhosi ukuze yehle emhlabeni, lithi iBhayibheli wezwakala ulizwi athi, "Thuma mina, Baba." In other words, ulizwi was saying, "I am the one ozobuyisela umuntu esihlalweni noma ozobuyisela umuntu ebukhoneni la ayekade khona." Hallelujah. So Jesus came ukuthi sizobuyelwa inkazimulo. So uJesu ufika nje ukuthi sizoqamba izinto zenzeke. Ufika nje uJesu ukuthi sizoba ne relationship with the Father, because you can't have a relationship with the Father without knowing Jesus. You can't have a relationship with the Father without knowing Jesus. Ngamanye amagama, isango lokuya kubaba uJesu. Ngakhe bese akekho yakubaba ngaphandle kwami. Nikhona kodwa, bazalwane? Hallelujah. So Jesus came to restore the glory that was lost. Ensimini yase-Eden ezosihlalisa into the right position, because we left even isihlalo sethu ngenxa yokusuka. Kodwa bafowethu, if usuka in the presence of the Lord, ushiya endaweni yakho yokubusa. Mawuphume ebukhoneni bukaNkuluNkulu, ushiya endaweni yakho yokubusa. Angiphinde futhi, uma uphuma in the presence of the Lord, ushiya endaweni yakho yani yokubusa. Ngamanye amagama, if you leave indawo kaNkuluNkulu noma ipresence kaNkuluNkulu, ulahlekelwa even nayi position, because uNkulunkulu wathi singaphezu kwezingelosi, singaphansana kwakhe. So if you leave the presence of the Lord, uyasuka ngaphansana kwakhe, usuke nangaphezulu kwey'ngelosi, usuke even ngaphezulu kwemvelo, ube ngaphansi kwemvelo, because you leave his presence, you leave his presence. Ikhona, bazalwane? Now that is why uJesu lapha ku Matthew 6 verse number 30 uthi uNkulunkulu utshani obusemhlabeni uyabembathisa, lobo obuhluma namhlanje bese kusasa buyabona. Bese eba nombuzo ukuthi nikhathazwa yini ukuthi nizodlani, ukuthi nizogqokani, noma nizombathani, noma nizophuzani, ngoba izinyoni zezulu ayibekelele enqolobaleni, utshani obusemhlabeni uyabembathisa, bese sithi kangakanani ke nina? Ngamanye amagama, you are the chosen one. Ungaphezu kwemvelo. That is why elinganisa ngemvelo, athi izinyoni zezulu ungaphezu kwazo. Zona ayisave, zona ayiqongeleli, kodwa ubaba uyazondla. Athi utshani obusemhlabeni buyabuna kusasa, kusasa buyaqhakaza, kusasa bune buyaqhakaza namhlanje, kusasa bune buphinde buqhakaze. Bese sithi kangakanani nina enalahlekelwa inkazimulo ngoKristu wayibuyisa, kangakanani nina okwalenga indodana yami yanifela, kangakanani nina enathi ningamukela kwathiwa seningamadodana ami, kangakanani nina, kangakanani nina? Then masithi uJesu, "But seek ye first his kingdom and his righteousness, and all these things shall be added unto you." But uthi kodwa kuqala funani umbuso wakhe kanye nokulunga kwakhe, bese kuthi konke lokhu kuyakunezelwa kini. Ngamanye amagama, yini esiyifunayo, bazalwane? Umbuso wakhe. Yini esiyifunayo, bazalwane? Ukulunga kwakhe. Bese konke lokhu kwenza kanjani? Kuyanezezelwa. Ngamanye amagama, asingafuni into engafunwa, bese singayifuni into efunwayo. Nikhona, bazalwane, ebusuku? Asingafuni into engafunwa, bese singayifuni into efunwayo. But uthi funa kuqala umbuso wami kanye nokulunga, bese konke lokhu kuyakunezelwa nina. His righteous is to be in right standing with the Father. His righteous is to be in right standing with him. His righteous is to be in his presence. Everywhere mawufunakala utholakala usebukhoneni bakhe. His righteous. Bese sifuna his kingdom. His kingdom is in the word of God. In other words, you can't know his way if you don't know his word. You can't know his ways if you don't know his word. I like it lapha yakuJoshua, uthi uJoshua lencwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, bese thi wozindla ngayo ubusuku nemini. Bese thi yiyo ezohlahlamalisa izindlela zakho ukuze kuko konke okwenzayo uphumelele. In other words, ukuthi ngiphumelele akutheni ukuthi ngisebenza kangakanani, kodwa ukuphumelela kwami kusekuthenini lencwadi yomthetho ayingasuki emlonyeni wami, angozindla ngayo imini nobusuku. I must meditate ngale ncwadi le, because yiyo ephethe i-direction, yiyo ephethe i-navigator of my life, iye ephethe i-navigator of my life. Ikhona, bazalwane? Because sizofika kule understanding where we know the ways of God, we know ukuthi uNkulunkulu operate kanjani. But first, lencwadi mayingasuki emlonyeni wakho, wozindla ngayo imini nobusuku. I know sometimes, excuse me, I know sometimes lencwadi, sometimes if you are trying to meditate, ifikela ukwezelisa, ifikela ukwezelisa. Ikhona, bazalwane? But we keep on meditating, we keep on pushing, because we know the purpose, we know the goal of this book of law. Hallelujah. Uthi ayingasuki emlonyeni wakho, wozindla ngayo imini nobusuku, yiyo eyohlahlamalisa, eyohlahle hlahlamelisa izindlela zakhe. In other words, i part of your journey kule ncwadi, ingxenye yempilo yakhe kule ncwadi. Nikhona, bazalwane? Yeah. Ama rules, ama regulations, ama patterns okuphila, if you have restored the glory, ikule ncwadi. So, oh, Moya oNgcwele, oh God. So mawufunda amavesi angenhla lezi iBhayibheli, uNkulunkulu utshela uJoshua ukuthi ukhuluma ngale ncwadi, uthi la amathonyawo lwene nyathela khona, leyo ndawo nidlile. Ngiyabona ukuthi if you don't meditate about this book, you won't know ukuthi la nginyathela khona, leyo ndawo uNkulunkulu unginikezile yona. Nikhona, bazalwane? Because there are some of the places that we don't pray for, but kumele nje sinyathele and then we possess the land. Nikhona, bazalwane? Kumele senze njani? Sinyathele and then we possess the land. But all in all, the glory must be restored. So to possess the land, if sinyathela, kumele sigcwala amandla, sigcwala uNkulunkulu, sigcwala inkazimulo, so that whenever we step our feet, leyo ndawo siyipossesse. Ngoba uma ngabe sinyathela, akunyatheli thina siyithi, kodwa kunyathela isisindo sikaNkulunkulu. Oh bafowethu, kunyathela ini? Isisindo sikaNkulunkulu. So inkosi ithi funa kuqala umbuso kanye nokulunga, his righteous, and all these things shall be added. What are those things? Ilezi zinto ongamele ngabe uyayifuna, lezi zinto ongamele ngabe uyayifuna, ngoba iBhayibheli lithi the pagans, abahedeni, bayayifuna. So if uyifuna nabahedeni beyifuna, uhluke ngani? Ngoba shuthi niyafana. Nikhona, bazalwane? So God is saying tonight, ngiyacela nje ukufune these two things, his kingdom and his righteousness. Yabona lo msebenzi ofunayo, akufune ake ushintshe nje i-direction namhlanje ebusuku. Ake ushintshe nje i-direction, shintsha nje i-direction. Haleluya. Lento ifunayo, uyayazi into oyifunayo, but namhlanje ake ufune yena, ake ufune ukulunga kwakhe, ukuba in right standing with him, ukuba in right standing with him, ukuba in right standing with the Lord. All these things shall be added. Uyazi isiNgisi alisho ukuthi shall be given to you, lithi shall be added. That means you have them. Yeah, you have them. But if you seek his kingdom and his righteousness, all these things shall be added, because you have them. Uyabona, ufuna into nayo. You want something that you have it. But tonight, shintsha focus. Nikhona, bazalwane? Because you are full of glory, you are full of God. Yabo, ngifuna kumele sigcwale uNkulunkulu, bafowethu. Hallelujah. Yeah, so Jesus came to restore what we had in the beginning. Nikhona, bazalwane? Yeah, ngoba when uma ngabe sigcwele uNkulunkulu, some of the situations angeke azakuxake, ne? If ugcwele inkazimulo, ugcwele amandla, ugcwele isisindo, une radiance, some of the situation, in fact all the situations, angeke azakuxake. Even now ngeke uzufikelwe ukwesaba. Nikhona, bazalwane? And even imimoya must recognize you. Oh, Moya oNgcwele. Wawufundisisa kahle uMark 1:23 and 24. IBhayibheli lithi kwakukhona esinagogeni umuntu onomoya ongcolileyo. Funa sibambe le verse. Wamemeza uJesu engakasho lutho. Wamemeza. Kumemeza umuntu onomoya ongcolileyo. Kumemeza umuntu onomoya ongcolileyo. Nikhona, bazalwane? uJesu engakakhulumi, uJesu engakasho lutho, but his presence, ngoba he was God, he was carrying God. His presence was recognized by demons. Nikhona, bazalwane? So if you come endaweni, your presence must be recognized by demons. Your presence must be recognized even by spirits. Your presence must be recognized by situations if you enter in that place. Nikhona, bazalwane? So uma ama situations engaka recognize, launch to the deep. Nikhona, bazalwane? Yeah, because izimo kumele ungakakhulumi, ungakayicast, ungakasho ukuthi ayiphumi, ungakasho, ungakayiparalyze, awubafowethu, ungakasho ukuthi azife, but ubukhona bakho kumele zirecognize ukuthi there is someone in this place. There is someone who has entered in this place. Nikhona, bazalwane? Kukhona osengenile kule ndawo. Haleluya! Ngenxa yokuthi ugcwele amandla, ugcwele uNkulunkulu, ugcwele inkazimulo, ugcwele iradiance, ugcwele isindo sikaNkulunkulu. Nikhona, bazalwane? Ya. Mama, makunengxabano, ubukhona bakho akucaci ukuthi sekufikile. Usufikile. Ya, mama, makuxatshwana kumele kube nokuthula ngoba ugcwele uNkulunkulu wokuthula. Mangena wena. Nikhona, bazalwane? Ya, ungahlulwa isimo uma ngoba usuke ugcwele uNkulunkulu, but isimo must recognize your presence. Simo must recognize your presence. Nikhona, bazalwane? Yazi, some of us banama situations ahlukahlukene emsebenzini, semndenini, isemabhizinisini, anywhere we have different situations. But namhlanje ngiyacela nje ukuthi can we seek him? Can we seek his righteousness? And then the weight will be upon us, and then bese uyabona ukuthi lezo zimo izoqhubeka yini zenzeke, bese uyabona izoqhubeka yini. Abanye badlala i-sickness. Yes, I'm right using this word. Abanye badlala, akuyona i-sickness edlala ngabo. Because uma ngabe isickness mayifika, ifika kumzimba ongena radiance. Ifika kumzimba kulula ukungena kwesifo kuwe. Oh, thank you, Holy Spirit. Nikhona, bazalwane? Kulula ukungena kwesifo kuwe because uma ngabe isifo masingena, sibona umzimba o-empty. But namhlanje ebusuku ngiyacela ungivumele ukuthi awuthi uma ungena, ungene kumzimba ogcwele amandla, kumzimba ogcwele inkazimulo, kumzimba ogcwele isindo sikaNkuluNkulu, so that ngeke uphinde uthandazele ukuphuma kwesifo kuwe, but isifo will recognize ukuthi not to this body, I can't play kulomzimba lo, ngoba ugcwele amandla, ugcwele iNkulunkulu. Haleluya! Gcwele amandla, ugcwele uNkulunkulu. Ikhona, bazalwane? Yeah. So situations must recognize your presence. Situations must recognize your presence. Even at home. Kumele ube nekhaya elinokuthula. Awu bafowethu, bafowethu, hayi, ubaba usekhona. Sekhona ubaba. Sekhona ubaba, ngoba kufika ubaba ogcwele inkazimulo, kufika ubaba. Even emsebenzini, you come with a solution to the problems emsebenzini, ngoba kune candidate egcwele uNkulunkulu, ne-candidate egcwele uNkulunkulu. Abantu basabe even ukukhuluma izinto ey'ngalungile ukhona, because hayi ukuthi basaba wena, basaba lento oyembethe, basaba lento oyembethe. Nikhona, bazalwane? Yeah. Maybe, bafowethu, let us pray to God ukuthi sifike kule level esimthwala khona uNkulunkulu, simthwala khona uNkulunkulu, to be in right standing with God, to be in right standing with the Father. Khona, bazalwane? Everything is possible, everything is possible masigcwele uNkulunkulu. Leyo module leyo, gcwala uNkulunkulu. Lokho kugula, gcwala uNkulunkulu. Kuleyo situation, gcwala uNkulunkulu. That poverty, gcwala uNkulunkulu. Nikhona, bazalwane? Ngoba ipoverty noNkulunkulu akuhlangani. Nikhona, bazalwane? Yeah, ipoverty noNkulunkulu akuhlangani. Situations and God akuhlangani, because you need to be separated to all those things ezikwenza ukhathazeke. Yeah, you need to be separated to all those things because uzogcina ungabusanga. Indlela yokubusa ibekiwe. Nikhona, bazalwane? Yeah, uzogcina ungabusanga. Haleluya! So izimo, yabona, bese bethi abafundi, lona ungubani? Izimo ziyamlalela, izimo ziyamlalela. Ikhona, bazalwane? Because of the presence, we must carry God. Kumele sigcwale uNkulunkulu. There is no need ukuthi sonke size la ngaphambili ukuze kuzobonakala ukuthi sigcwele uNkulunkulu. La uyakhona, gcwala uNkulunkulu. La ungena khona etekisini, gcwala uNkulunkulu. Umuntu aphile ngokukhuluma nawe ungambekanga isandla, but abe healed, amukele insindiso ngokukhuluma nawe, amukela impiliso, 100% healing, ngenxa yokuthi ukhulume nawe. Ama solutions aqhamuka nawe ngenxa yokuthi ugcwele uNkulunkulu, ugcwele inkazimulo. Asiphakameni, sime ngenyawo zethu. Oh God. Can we close our eyes? Can we lift up our hands?